ukuthula akube nani. So kuthina ke ndle mnyama or ndle nsundu bakhona abantu abakwazi ukwenza izinto zenzeka. Abanye ngababona kuma podcast beyichaza indaba ukuthi umuthi usebenza mawenze njani. Zikhona indawo lapho umuntu athola khona usizo eziphucukileyo. To mention nje laba abasponsor lisho or herbs. Laphana bayakwazi ukulapha spiritually. Uchaza inkinga yakho ukuthi yini, bengakuniki lutho, bakutshela ukuthi awulungise la, ulungise la ukuze ube right. Kudlule lapho ungalungi bese bekunika ke izinto zokuphilisa. Izinto ezifana no stress. I-stress akufanelanga kube into okuthiwa managing stress. The moment you become stressed, which means there's something wrong. You are failing to control yourself, and then you become stressed. But there's nothing from within engakwenza ukuthi ube stress. Usually into ezenza umuntu abe stress into ephuma ngaphandle. So abantu bezulu bayakwazi ukulapha ukuthi umzimba wakho uhlale ukhama, igazi lakho likwazi ukubeza into ezifana lezo. Izinto ezifana nama-fibros kubantu besifazane. Kwa i-herbs bazibeka phansi lezo zinto. Amakhambi a-clean, uphuza nje emlonyeni isikhashana. After that uthi mawufika esibhedlela kuthi wow, engathi manje lento bese operate yona sesiyayishintsha. So ziningi indawo. Nalama olalela abantu bekhuluma ngezinto abazenzayo. When you must apply your mind, ubuke ukuthi equality into abakhuluma ngayo ne-cleanliness. Abantu abaningi babaleka emthini ezulu ngoba bethi akukho clean. Kanti bakhona abantu aba-clean abangakwazi ukukusiza. Siyazi ukuthi vele amakhambi ezulu o-medical aid abawakhave. Akusizi ukuthi ubayethu wena ngoba ufuna ukuthi uyokhava kwa-medical aid. Ushiye ukhokha u-500 ngala ngoba uthi uyokhokha i-medical aid. Kodwa when you do that, unciphisa iy'nsuku zakho zokuphila. So miningi izinto ezenziwayo abantu besintu. Nabo futhi abantu besintu baningi, abanye bayakulahla, abanye bayakulapha. So esintwini abantu bahlukene kaningi. Khona isangoma, khona inyanga, sekukhona abathandazi ke manje nabaprofeti. So wena kufanele ukwazi ukuthi usebenza ngobani. Ufuna ukwazi ukuthi konakelephi, isangoma siyokutshela. Ufuna ukwazi ukuthi ulapha kanjani ikhanda likuphethe, inyanga izokutshela. The moment umuntu waba iyona yonke into, that's where you need to look away, because awukwazi uba isangoma ube inyanga uphinde futhi ube umprofeti. Kuyenzeka lokho, but it's very rare. Wonke umuntu uyaspecialize entweni ayenzayo. Ngaba nekhambi kuthiwa nje umhlongo ikhanda kalibheki. Omunye kuthiwa abantu abakhulelwe benzela ihlambezo. Thina ke la sithi azi ukuthi ufunani nini, ngoba abaningi nje bayifuna inyanga noma amakhambi ngoba une-bad experience. Wadlala umuntu wathi uzomlapha kanti akuyona indlela aspecialize ngayo, wangabusasebenza. So ke miningi imithi ephathwa abantu abafana nabo i-herbs ekwazi ukuthi iphilise umuntu ngaphakathi. Bakutshela ngendlela ufanele uphile ngayo, bakushintshela ikhishi lakho likulaphe, o cinnamon, o garlic mabekhuluma ngabo, ubone ukuthi hayibo ngingaphila endlini ngingayanga kudokotela. Ngoba ama-chemicals esiwadlayo ayingozi. Umuntu uyakwazi edla iphilisi kuthiwa lamathambo ahambe ayibone senelampu mhlambe ebeleni. Bakuthiwa kuyatest ukuthi hayi man kwenze njani, kanti yila maphilisi owadlayo asephenduke isifo kuwena. So into fanele siqwaye zonke lezo thina ndle nsundu ukuze siphile. Nalabo abanye abantu othi umuntu elashwa ngapha ezulwini aphinde ahambe abantu abaningi, ugcina ungasazi ngoba nayo imithi iyaxabana egazini. Kufanele izinto eyi-1 ngesikhathi. If uyakusebenzela qhubeka, mawubona ayisebenzi futhi mshiye lo muntu uphinde uyoqala omunye. Umzimba lo awukwazi ukuthatha imithi ehlukahlukene. Ngapha e-West unayo udokotela wakho uphethe umkhuhlane, uhluleke ubuye kuyena akunike ama-antibiotics, uphinde umkhuhlane uqhubeka, ugijime ku-Van der Merwe noma kungcobo. Mawufika ngcobo umtshela usuwanika ama-antibiotics, aphinde akuhlohle wona ama-antibiotics. Uyabona ukuthi umzimba wakho uyawulimaza ke manje. And kusukela manje umuntu obukela usiyavukana podcast mayinikwe i-prescription, fika ekhaya uyibheke. uGoogle will tell you, hayi ukuthi uzokufundisa ukulapha, kodwa uzokunika ukuthi ingozi yokusebenzisa lezi zinto onikwe zona zingakanani, so that you are making a wise choice ukuthi
do you want to continue using this maphilisi or not? Kuba kubhaliwe phansi na amaphilisi ukuthi ungalali ungalala ebusuku banamaphilisi okulala. Kodwa masufunda into engayenza kuwena emzimbeni is more than ukulala. Ungcono ungalali kodwa uphile kunoma udla amaphilisi ulale kanti wakhe esinye isifo. So bonke ke ama subscribers siyavusana namhlanje azokwazi ukuthi methola i-prescription, and you will see ukuthi doctors baya discriminate or bakubuka emehlweni nje ukuthi lo endle emnyama akazidluli, bakuhlohla into wrong. Kanti kwabantu bakubo, they go and do research and make sure babatreata ngendlela right. I've got the experience esimbi. One of the government hospital, umuntu okhulelwe bamnika yini lamaphilisi ngiyawabiza ngegama, kodwa bamnika amaphilisi ama-antibiotics ngoba bengaboni ukuthi uphethwe yini. Umuntu okhulelwe soze anikwe ama-antibiotics kodwa bamnika 2 packs okufala wadla. Kube lowo muntu wengena umuntu ohamba uhlelo lakwa e-herbs, ngabe akekho emhlabeni ingane yakhe namhlanje. Ayekho ozokwazi ukuthi kwenzekeni kodwa ingane ithakathiwe iphuphumile kanti udokotela i-prescription wrong. So ungabathembi kakhulu, ungathembi inyanga kakhulu, ungathembi odokotela kakhulu. Nawe banolwazi, funa ulwazi lento oyenzayo ngabe ivumelekile yini, akube njalo.